Yayibona mayonnaise mngani. Ngiphila ngayo. Mina mngani. Ngiphila ngayo ngempela ke umuntu ozongitshela ngithi mayonnaise. Yini manje mngani yahlanya? Ngani. Yani mnandi mayonnaise manje wayujamba kanje. Yasho ngani ibhoza. Yabona mayonnaise ibhoza. Engaka mngani, engaka. Hayi ntombi engaka. Yo. Yasebenzisa amazi isipuni singaka semayonnaise asikwazi for wena. Uzolimala Ake ngidakusha ngithatha. angicala ngiyakhuza. Uqale ngicela ukuthi ungiyeke mina phumzile. Hlwana nani? Sure. Hayi ufuna iti? Ya, tolo ngiphi? Thank you. Hayi wena. Hayi mngani ufuna ufake isipuni yemayonnaise la itini lani. For ini wami nifaka mayonnaise itiyena kwazi uphuza itiyena bengakhona. Ube isimayonnaise into eyenzayo. Nguyise mayonnaise kusho bani? Ubona bakuloyile ngaleyo mayonnaise abakuloyile nje lo muntu okuloyile dala wa. Ngeke sesisebancane wena buthi inhlabathi mina zangakhuza ukuthi ukuthi inhlabathi kanti wami ungenele mina. Ukhuluma ngento sisabancane ungayifaki into akudala leyo. Manje ngoba sinabantwana afani. Hayi mngani mnali ngitshele ngathatha izi. Mina ngazi. Hayi bomba shaya hata sai. Hayi bo sizani. Hayi bo. Senze burwani. Cela nizeni lana nangitari shaya hata sokutla mayonnaise. Hayi bomba ungashoni amapholisa yeza. Yo.